Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngingusithembiso ngingwakandlozi ngicela amaqala uvakashele le channel cof subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukele ezingenamande sekubulawa osomatekisi ababili esigamekweni sokudubula esenzeke area 1 eMhlasini ngaseverere enyakatho yeTheku KwaZulu-Natal. Izakhamuzi zakule ndawo zithinta inkampani yonogada ezimele i-Reaction Units of South Africa ngemuva kokuzwa isibhamu ziqhunyiswa uma befika endaweni yesigameko bathola isidumbu zamadoda amabili eceleni komgaqo zidindelizile. Kanti wembukeli kubikwe ukuthi abashonile bebengamanikazi bamatekisi ababezikhulumele erenki yamatekisi eMhlasini ngesikhathi kwenzeka lesigameko. Abantu ababehamba ngeFord Range emhlophe bavulele ngenhlamvu bebhekise kubona kungazelele umuntu. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo, ngithi usale kahle.